Ukuphehlwa kwamanzi amnyama ke bafowethu kuyinto ejulile kakhulu. Esongena kuyona ngelilanga sigxile ngoba kofanele ukuthi ngifike nabantu ababelaphi bendabuko. Mhlambe ngizama ukuthi ngithole nabanye mhlambe ababathakathi njalo njalo. Ukuze nabezosichazela ukuthi mabeyenza lento bayenza kanjani. Ngoba phela mangizolanda abelaphi bendabuko uthola ukuthi bona bakwazi ukuyilapha kuphela leyo nto. Ngeke kusinike lo lwazi sobe silidinga ngoba siyafisa kunayo umuntu mhlambe simthole umthakathi ke azifihleke mhlambe azosikhulumela la asitshele ukuthi inhloso yakhe kwakuyini mhlambe kuhlanganiswa ini nani makuphehlwa amanzi amnyama. Asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethe nezinto amavasha basosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yesintu wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsizwa zimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu zihlebelela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isizwe kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhola umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekelelo kaMbanjwa impunga yesintu. Unduna kaNdaba ontombezi yamncumela ukusizwa zamkhombisa nesingane saphuma ehlahleni kusemgobo savuthula ngoba sigcwele amabethe. Ikhono elikholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakane lakhe lade ngihamba ngithese lo sithi lathi ngahamba. Bathi ugqilaza umthakathi usabathe uyagadla ziphuka uyagadla ziphuka umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka ukuthi faca umuntu wentombi esithi zikabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixegisile omaqede sikhohla amasokazo umthunzi okunethezeka amatshitshi nentombi eziziphethe kahle. Ngiyakhuleka umhlaba wonke umshana wakofuze fuleleke lo umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhojo. Kuhlala kuyintokozo ngaso sonke isikhathi bafowethu ukuthi ngifike la kwe-channel yethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu. Sike sinikezana ukukhanya abafowethu ngoba ukukhanya ikona okusidingayo nesikudingayo. Ukukhanya abafowethu ikona okusenza ukuthi izinto zethu zikhanye. Kubalekile ukuthi masifika la sikwazi ukuthi sikunikeze izinkulumo ezizokwazi ukuthi zikusize ulapho la ukhona. Ungazi uzufike kuthini. Kodwa ke kuthina uyakwazi ukuthi ufinyelele kuthina makukhona ngempela into othola ukuthi udinga isikhathi esiningi sokuthi ucaciseleke yona. Zikhona incwadi esizibhalayo amavahla abahlosile sithini isintu uyokhuluza ukhokho. Nasemiphelandaba futhi siyatholakala khona enkabeni yeTheku nje kuWest Street. Ikhona la sitholakala khona mofuna ukuza kuthina sizoxoxa. Sikunikeze umhlahlandlela ngoba umhlahlandlela abafowethu ubalekile kakhulu. Namuhla abafowethu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuthi ngikhulume udaba olubalekile kakhulu kuwona wonke umuntu ngoba kuthiwa ikusasa alaziwa. Uma kuthiwa ikusasa laziwa abafowethu kusuke kukhulunywa ngento ejulile kakhulu. Kunabantu othola ukuthi emzini yasemakubo baphehlelwa amanzi amnyama. Kwaphendulwa idlozi ngendlela elaphendulwa ngayo. Ukuthi mabenza izinto bese libafulathele okanye libashaya. Ukuphehlwa kwamanzi amnyama ke bafowethu kuyinto ejulile kakhulu. Esongena kuyona ngelilanga sigxile ngoba kofanele ukuthi ngifike nabantu ababelaphi bendabuko. Mhlambe ngizama ukuthi ngithole nabanye mhlambe ababathakathi njalo njalo. Ukuze nabezosichazela ukuthi mabeyenza lento bayenza kanjani. Ngoba phela mangizolanda abelaphi bendabuko othola ukuthi bona bakwazi ukuyilapha kuphela leyo nto. Ngeke kusinike lo lwazi sobe silidinga ngoba siyafisa kunayo umuntu mhlambe simthole umthakathi ke azifihleke mhlambe azosikhulumela la asitshele ukuthi inhloso yakhe kwakuyini mhlambe kuhlanganiswa ini nani makuphehlwa amanzi amnyama. Ngoba kubalekile ukuthi sazi ukuze sothi masibona umuntu esenzisa into enjalo ngenhloso ukuthi uyasisiza bese sibona ukuthi lo muntu lo useyangigangisa manje ungiphehlisa amanzi amnyama ngingaqondile ngoba ziningi izinto
ohamba wena uthi uyofuna usizo kanti sewenzisa into engalungile. Uthi uhamba lapha ufika unikezwe into kuthiwe lento uzophahla kuyona. Angingayi lapha. Uthi mohamba uya lapha ufike kuthiwe wena manje sikwenza ukuthi uwena. Ayithi manje kuthiwa kulungiswa wena. Kanti manje usuyasetshenzwa, usuyathakathiswa. Uthi uhamba okwenza into ethile kini, hamba uthatha inhlabathi ethuna. Uyazi into engishoyo. Kanti manje wena ngenkathi uvuma ukuthatha zonke le nhlabathi zamathuna, usuphehlela manje amanzi amnyama abantu bakini ungaqondile, idlozi seliphenduka libheka wena manje wedwa. Bengingekho lapho, bengila ekutheni nomthakathi naye ngomzama ngimthole. Eze la kwimpunga yesintu azifihleka abantu befuna bangamboni. Ukuze asicacisele ukuthi lento yokuphehla amanzi amnyama yenziwa kanjani. Ukuze uyothi wena mbukelo wempunga yesintu uma uye emntwini efuna ukukusiza ngokuthi iphehlela abantu bakini amanzi amnyama ungavumi ukuwela lapho. Naku-ke manje nake senitholile ukuthi naphehlelwa amanzi amnyama. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi kugangiwe ngomsamo wakini. Uma kugangwe ngomsamo bafowethu kusuke kugangwe ngethongo. Kuyenzeka bafowethu uthi uzofika kwimpunga yesintu uhlale phansi nempunga yesintu. Impunga yesintu uyizwe sikhuluma ithi yekani ukushisa impepho kini. Avela dideke omunye umuntu. Ivele ithi nje yekani ukushisa impepho kini, ningasayishisa impepho kini. Fikani emsamo ngivele nikhulume. Kanti impepho vele sekugangiwe ngayo kini. Impepho yakini singcolile. Uma nishisa impepho kini, izinto zovele ziniphendukele. Nivele nehlela amabhadi. Abantu abadala kwesinye isikhathi uthi uyahamba mhlambe okanye ulele ebusuku. Uthi ulele ebusuku kufika abantu abadala bathi yekani ukunquma imbuzi. Yigwazeni la. Bathi yekani ukugwaza imbuzi la, yekani ukuhlaba inkomo la. Yihlabeni la, yekani ukuyihlaba la. Yihlabeni la. Uyabona lo? Bashintsha inxeba. Angazi noma ngizwakala yini. Engikushoyo bafowethu ngithi kuyenzeka izinto lezi eziyimkhuba yasekhaya. Uthola ukuthi kufika isikhathi la sezishintsha khona inxeba kade lila kuthiwa lize la. Impepho kade ishiswe ekhaya kuthiwa ingasashiswa. Yini yenza konke lokho? Ingoba kusuke sekubonakele phakathi koMuzi ukuthi izinto eziningi sekugangiwe ngazo. Uma nizoqhubeka nizenze nizolimala. Engisho ukuthi ke ungabolinga uthuke uma umuntu ethi impepho kini yekani ukuyisebenzisa ngoba isinakene ayisezukwazi ukuthi inisize. Omunye umuntu uzothi sizokhuluma kanjani pho nabantu abadala impepho ingekho. Asikubekeke lokho ukuthi yebo masikhuluma nabantu abadala impepho seyishisa futhi iyasebenza. Kodwa lokho akusho ukuthi uma ukhuluma nabantu abadala ngaso sonke isikhathi uyohlezi udinga impepho. Impepho iyikhambi lesintu esilisebenzisayo ukuxhumana nabantu abadala. Lisetshenziswa ngendlela eziningi. Angasho umuntu athi geza ngempepho. Ngenhloso yokuthi ufuna ukuthi abantu bakhe abadala bakwazi ukuthi baxhumane nawe. Mhlambe badlulise lokho kuthile. Impepho futhi uyakwazi ukuthi uyishise, ukhulume ngoba iyikhambi elenza ukuthi sikwazi ukuxhumana nabantu abadala. Impunga yesintu ike yafika la yayichaza impepho yathi impepho ifana nempempe. Impempe yona ethi mayikhala bese abadlali bonke baphendula emakhanda babheke kumnikazi wempempe okuyena oyishayile. Ngenkathi phakathi koMuzi nishisa impepho, abantu abadala bathula uma kade bexoxa okanye baphenduke ungakakhuleki wathi bofuze fulele. Kodwa make kwezwakala iphunga layo bayathula abantu abadala bese belalela ukuthi uthini wena ogoqa empepheni. Uma kuukuthi uzothemeleza ufika uqale ngokukhuleka kuqala uthi bofuze fulele. Ngenkathi uqala ukukhuleka abantu abadala yila beqala khona bathule bese bayalalela ukuthi uthini. La ngiyakhona ngifuna ukuveza umehluko wempepho nokukhuluma ngempepho. Ukuthi umehluko la ukhona ekutheni empepheni awudingi ukuthi uzokhuleka eqala bese bayakulalela.
Yingako kini mase kushisa impepho kuthiwa kuthule wonke umuntu angasakhuluma. Ingoba nabantu abadala basemoyeni nabo basuke sebethulile ngoba isiqalile yasha impepho. Babona ukuthi kukhona inkulumo ezodluliswa lekhaya. Nayi into engifuna ukuthi uyibambe. Makuthiwa kuyagcacwa, awukaze nangelilodwa ilanga ubone uma sekusesigcawini kushisa impepho. Kodwa esigcawini kusuke kuthemelezwa, kukhulunywa nabantu abadala basekhaya. Ingoba vele impepho ilento esichaza ukuthi iyikhambi lokusixhumanisa nabantu abadala. Akusho ukuthi makuthiwa musu kuyishisa impepho inkulumo yakhe ayisezuzwakala kubantu abadala. Yingakho kwincwadi esihloko sithi amava ahlabahlosini sikwenze kwabona ogwaja omhlophe ugijima ehlungweni ukuthi uyakwazi wena njenganomuntu ukuthi uthemeleze, uyakwazi wena njenganomuntu ukuthi uphahle, ukhuluma nabantu bakini, ukhuluma nethongo lakho ngaleko ukuthi ushisa impepho. Esisho ukuthi ke bafowethu ke abantu abadala kuyakhulunywa nabo ngale kwempepho. Akufaneleke wena ubone sengathi mhlambe impunga yesintu mayithi impepho yiyekeni kini ngokuhlaziya mhlambe iphupho lakho elumyalezo wokhokho bakho bese wena ubona ukuthi sikushayisa isikhala. Kuyenzeka impepho kugangwe ngayo ngesizathu sokuthi bafuna ukunicekela phansi. Kuyenzeka isilwane esihlatshwayo ekhaya, intshitana. Uthola ukuthi mhlambe intshitana kusafanele nihlabe la, kufanele nishintshe inxeba ngoba maniqhubeka nalelo nxeba izinto zenu zizokonakala. Kuyenzeka futhi kugcine kufanele ukuthi ishintshane isikhala enisisebenzisayo. Abantu abadala ibona basuke sebevumile uma usukubona nawe lokho ngokwesibonakaliso ulele ebusuku. Kusuke kufanele ukuthi nikulandele kunjengoba ninjalo ngoba basuke begwema ukuthi nilimale nina njenganezingane zabo. Imisebenzi enobe niyenza iyokwazi ukuthi ihambe kahle ibe impumelelo. Asithembe bafowethu ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe uwenzile umehluko emqondweni wakho umbukelo wempunga yesithu TV. Isifundo sethu sanamuhla besithi kuyenzeka niphehlelwa amanzi amnyama phakathi koMuzi ngendlela eziningi ezahlukene. Kuphambaniswa idlozi, kuphambaniswa impepho, kuphanjaniswe ngisho isikhala enisisebenzisayo phakathi koMuzi. Bese kuyaphoqa ukuthi leso sikhala enisisebenzisayo nisiyeke. Nakuba kwakuyisikhala esasisebenza kudala. Kodwa uma sesiphanjanisiwe, ukusebenzisa kwena ngeke kwalunga ngoba lokho kowushaya umndeni kuqede nya. Iyona ke into yokwenza ukuthi ke lapho isikhala nikwazi ukuthi nishintshe, nisebenzise esinye. Uma kade nisebenzisa umbese, nisebenzisa umkhonto. Uma kade nisebenzisa umkhonto, nisebenzisa umbese. Abantu abadala ke bayakwazi ukuthi banikhombise okanye thina njengempunga yesintu ngizokhulumela mina. Abantu abadala mina bangiphile lokho ukuthi ngikwazi ukukunikeza umhlahlandlela wokuthi uma impepho kini iphanjanisiwe noma isikhala enisisebenzisayo nithi manisebenzisa bese kufa abantu okuwukuthi kufanele wenze njani ukuze bona bafike kuwena bakutshele ukuthi enzani ngaluphi uhlelo, isiphi isikhala ekufanele ukuthi nisebenzise, inxeba makufanele ukuthi nilishintshe liseni kuphi, inkomo maniyihlaba ke nihlabeni kuphi. Into ke lesi ngeke sakwazi ukuthi siyikhulume la kodwa into esiyikhuluma uma sesiqondene nawe wena onaleyo nkinga ngoba kunezinto ekufanele ukuthi sikunikeze umhlahlandlela ozokwazi ukuthi uwenze bese siyalinda abantu bakho bafike kuwena bakhulume bakutshela. Asibonge kakhulu ke bafowethu ngonobukela umfanekiso oqoshiwe. Sethemba ukuthi uzoba usizo olukhulu kubona bonke abantu ekade bowubukela. Uma kuukuthi kukhona okubuphiliba kule nkulumo esiyikhuluma la kuma comment section asiqhube bafowethu sixoxe nodadewethu. Mina ngiyimpunga yesintu ngizobe sengibuka bese ngiyabuya ngizophendula okanye ngicacise lapho engazange ngicace khona. Ake sithi ke nje impunga nga Mina